Yebo sanibonana. Mama ngubani? Uphethe wakwaNtsele. Mama asithatha usibeke umakhelwane umndeni wonke uyawazi and futhi nengane ikhulele phambi kwakho. Kuthe mase kwenzeka lento afushane ukhe nje phezulu ngale story. Usami ingane yalahleka ngolesibili, thema ilahleka ngolesibili. Ngezwe ngithe mangizwa. Hayi nazi sashaqeka sonke sitshela ukuthi ingane mhlawumbe umntwana somthole esaphila umntwana. Silokhu nje sisangena amakhanda singasalali. Yabo nje kubhlungu kakhulu. Kuthe ngomgqibelo sezokuthi umntwana usetholakele useshonile endaweni yasesiporweni la tholakele khona. Sababhlungu kakhulu kumanje nje sibhlungu siyaqhaqhazela kanti bekumntwana lo oright kakhulu ohloniphayo okwazi ukuthi umthume mamthuma agijima elapho abuye engasho ukuthi angifuni bekumntwana ohlonipha kakhulu. Ngiyacela ukuthi inkosi yami hawu akalale ngokuthula umntwana. Sibhlungu sonke silahlekele singomakhelwane silahlekelwe yimvi ethathi siyithuma. Ngiyakhala kakhulu inhliziyo yami ibhlungu kakhulu nabantwana bami bayakhala ngoba nami wami umntwana uhamba ngawo amanyawo manje angazi ukuthi kuzowenzakalani. Uyena ke umama omakhelwane kuyo le ndawo ekuthiwa kuse dumping site. Sizwile kuthiwa baphuma balokhu becinga kafushane becinga ini umntwana mama. Isupport nitholile ngizwile kuthiwa ningena phuma futhi nomphakathi. Yebo saphuma sicinga nabantu bephuma becinga namaphoyisa. Cha amaphoyisa azagcine sesizile ngoba akafike la ngento oqala. Afika nezinja afika acinga endaweni. Mecinga endaweni cha angathola aphuma shona ekhotheni. Kwacingwa njengoba sebeze umkhondo kushuthi bewuthola ngomgqibelo sebeya khona ke sebefike bamthola ke.